Hello guys, my name is Nelisiwe Changase. Ngicela if ubukela le video ulike, usubscribe kumahala. Ngiyacela to support my channel. So guys, sometimes empilweni zethu sike siphile nabantu. Uthola ukuthi umuntu uzokutshela ukuthi uyakholwa kodwa izenzo zakhe zingakhombisi ukuthi uyakholwa. Uthola ukuthi lo muntu lo akahlukani neBhayibheli, uyalifunda kodwa manje into akutshela yona ayifani nezenzo zakhe. So guys, it's a story time. In 2014 to 2019 I was working as a house helper. The content ngikuyenza ngesiZulu. Ngangisebenza njengomsebenzi wasendlini. Ngisebenza no girl and lo girl sasisebenza kwi complex A1. La engangisebenza khona ngangingasekho happy. Ngingekho happy nje uyazi ugela ngithi siyaxoxa siyahlangana njalo e-bus stop siyaxoxelana. Kanti kuzohamba hambe abelungu bakhe badinge umuntu. If bezodinga umuntu abelungu bakhe, so base bezoqala ifamily. Uma bezoqala ifamily kufanele ukuthi kube khona umuntu ozodila nabantwana, kube khona umuntu ozoclean. Kusho ukuthi kuvele kube lula athathe mina ngithi siyazwana vele nje siyabonana njalo ku bus stop, masongena emsebenzini siyahlangana, after work siyahlangana, athathe mina. Kanti mina la engangisebenza khona ngangasekho happy. Ngingasekho happy nje. Ngangisebenza lapha ya Monday to Sunday. And ama weekend ngingawakhokhelwa. Normal thina abasebenzi basendlini ama weekend akhokhelwa eceleni. So lapha yangisebenza Monday to Sunday benginikeze le mali esasivumelene yona vele, yabo. So ngangekho happy. So bese lo sesibe ngitshithe abaqashi bakhe ba decide ukuthi bafuna umuntu wesibili. So kube lula ke akhulume nabelungu bakhe ukuthi hayi ukhona usisi kanje kanje osebenza vele la e-complex, so ufuna umsebenzi akekho lakho, akekho happy la sebenza khona. Okay, sixoxe nabelungu be right. And uma ngifika la, so kushuthi yena unale nhlahla yokuthi abaqashi uma bezoqasha umuntu bayamtshela ukuthi sicabanga ukumnikeza le mali. Okokuqala imali esavumelana ngabaqashi wanqapha wathi cha akakwazi ukuqala ngale mali. Mina ngiqala ukusebenza la ekhaya ngaqala ngale. Why lo umefika aqale ngale? And wayenenhlahla ukuthi abaqashi bakhe babemlalela yonke into ayishoyo. And la emsebenzini if shuthi ke kuhamba nje base ngisebenza abaqashi basithatha basifaka under company. Normally abasebenzi basendlini abaningi, not bonke, if uzothola umqashi onenkampani uyakhona ukuthi register under inkampani, yebo lonto. So nathi sasikanjalo ke. So every year end of March sasithola ama increase every year. If engathandanga ngangingayitholi i-increase ugirl, and futhi wayekwazi ukuthi ayikhulume leyo nto ngiyizwe, yebo lonto. And if ngiyayithola i-increase angizukuyithola leyo kufanele ngabe ngiyayithola, ngizothola le eshiwo yena kubaqashi bakhe. Guys, ngikhuluma ngomuntu okholwayo la, ngikhuluma ngomuntu ofunda iBhayibheli la, ngikhuluma ngomuntu othi nje hallelujah every day. Hey bahlali, I shame. So angithi nje basingama girls sike sixoxe izinto zethu zomjolo. Yena wayekwazi ukuthi izinto zethu sixoxa as ama girls ayidiscuss nabaqashi bami. So uthola ukuthi bona bobabili sebekwazi ukuthi behlebe ngami. And uma behleba ngami yena ugela uzoze ezongitshela ukuthi yabo sikhuluma ngabe kanje kanje. Lesiba kuhleba ku WhatsApp angibone sibuku sibanibani uthi uzongikhombisa into umqashi ayisho kuyena. Shuthi bakhuluma bobabili. And emqondweni wami ngavele ngibuza ukuthi umqashi uyazi kanjani lento.
uyazi kanjani because mina ngatshela yena shuthi yena uyakhuluma nomqashi. So guys, nga-end up ngiyekile umsebenzi wami ngenxa yomuntu wesifazane owayethi uyangisiza, and kungisizeni kwakhe mina ngithi uyakholwa kanti imisebenzi yakhe ayihambisani nokholwa kwakhe. And guys, angitholanga lutho emsebenzini ngoba i-reason yokuthi ngishiye umsebenzi ngoba ngaziyekela. Umthetho uthi if uziyekela umsebenzi awuyitholi imali yakho. So kwahamba kanjalo-ke ngo-2019 wami wawumumbi mhla ngishiye umsebenzi. So guys, be careful. Sometimes omunye umuntu kuyenzeka athi uyakholwa kanti imisebenzi yakhe ayihambisani nokukholwa, uthola ukuhlukumezeka okungale kumuntu okholwayo. So bye guys, ngizonibona kwivideo elandelayo.